alala uma ngena embhedeni ulala azafake ibhande but uvuka ekseni sengasekho nesangcono phela ilwane ke lezo ngiyakhona nazo ukuthi ngibasize kukhona abantu engibasizile kahle kahle awudingi ngisho njalo so ulala ufake ibhande like njengami nje mina ngivuka ngimaphuna ngihlutshuliswa yini phakathi obusuku ngilele uthena kabangazizwa uma ayikhomula uthena kabangazizwa uma inayikhomula kodwa wazama ukuthi like athathe ifoni yakhe ayirecord kwayo wathenga i-memory card 32 gig ukuthi like ufuna uyibona lento emkhumulayo ebusuku but azange azabone next but ekseni wavuka amaphuna wavuka impahla zingapha gcina umbhede ifoni zangiyibonakalise next umthakatha mhlobo kabe blank ifoni yavela phelelwa ibredi kepha kabe ifakiwe lapho it's like ngathi ya shift ayawa ngikhona kwabe sekuphuma le charge ngosuku olulandela akathi uyayifaka akaboni next still The greetings and salutation. Welcome to Podcast Club. Siwile go to sigadangisile ihlelo namhlanje sike into ofanele uyenze. It is so simple like ABC. You go to that number. No. You go to that subscription button. Ufike uligadangele uthi like ufake wakho umbono usitshele ukuthi ucabangani ngehlelo lethu namhlanje sike. By just doing that you are a member of the family. Also remember that ukuthi if you want to come to the show you take the number on the screen. We are send a voice note uyasho ukuthi ngibani wakuphi. Just a little bit short story yendaba yakho ukuthi ikuthethe la kubeka kuphi ikhambo lepilo. By doing that you will be here with me and having a conversation. Njengejwayelo, I will never be alone. Ladies and gents, boys and girls, give it up for the one and only Sfundo 18 Zake. Po. Awona yefan wena. Masawazi ukuthi uzokuthi po. Wena ngiyakwazi wena yefan wena. Yeah. Ugrand. Right kakhulu buti. Hayi no I mean ngigrant iproblem anginayo. Finally here yazi last time sizamile ukuyenza but zangiphumelele. Uba busy man. Yeah, uhlezi umatasatasa vele no? Nanoma ngaplananga. Kuvele kungibambe njengomchamo yabo into enjani. Yeah. Awuplanele umchamo ukuthi uzokubamba ngo9. Never. Never. Yeah. So where you from then? Kahlahle mina ngingathi ekhaya kuseBhetali ne. But akusise Bhetali kusemaplazini aseBhetali. Yeah. But ke ngizalwa futhi embangweni. Ubaba ufosta ukungikhulisa nomkhulu ufosta ukungikhulisa nomunye futhi umkhulu wakhabo mama. So nami mara ngasho nje ukuthi ngizalelwe eBhetali esivele ngazalelwe eBhetali. Oh, maybe you are a special one. Why bafusta ukukhulisa bonke? Hayi vele ngispecial mina ngiyaza. No. Just say it what you vele. I'm a special one. Vele ngispecial. Awuthi ke ngayibeki kabi ngoba because abanye laba abaniphiwo. Kukhona abanye ababana amadlozi laba abanomona. Umuntu angagcina sekathi uspecial ngani nalomuntu lo. No mina ngispecial mina emndenini wasekhaya because nangendlela futhi ngazaleka ngayo. Yeah. Ngazaleka endlini yabantu abadala uma ke bathola abantwana abangabafana. Baloko babhizi bashona but mina engaphila because mina ngazalelwa entombeni yamkhulu ene la kabe kungangeni khona abanye abantu. Kabe kungena yena kuphela. Kabe special nje intombi special. We all yakhe special kakhulu. Kunezinto zakhe mara ke yeah. Isepheni ukuthi umana ayikabacala ukungena ngalilalanga. Ever since naye kaba azaliwe. Abakhona no I'm so sorry ukuthi azaliwe abakhona. Oh okay so but were you spoiled when you were growing up because obviously if it's like that if you're special like that it should be there must be a spoiling moment in between. Yazi ngikhumbula ngama Friday. Ngama Friday like umkhulu kabe ngilomuntu lona ozofika esikolweni azongitshontsha ukuthi ngingabuyele lokushini. Yebo into enjani. Eneke futhi ke umkhulu wayibona before lento ekimi because like kabe kuumuntu lona ozoziloka busy athi mangigaya umuthi so yabona lento ukuthi abantwana mayebaphiwa ama 50 rand nanani
mina kulesa sikhathi kathi kusakhula mina abantu abaphiwa ama-2 bob kabe seseyinkulu futhi 2 bob ne-5 bob ne-2 rand mara mina kabe ngiphiwa vele yona lama-50 rand ngoba kabe ngigaya umuthi angitshela ukuthi izolo ngitshele ukuthi uhlanise muphi namuphi umuthi so like yeah ngisho nje basobhiza ngitshela futhi wena uzoba inyanga somdala and kabe nginyanya njani indaba yobunyanga because kabe ngibuka yena ukuthi lo muntu lo nabafazi abayi3 but so bungunyanga kwabo isindebele phela ngikho deep kakhulu. Okay, so basically unyaka is like a kid it's like a kid who's the hand of isangoma. Yeah. Oh buyilento ne sort of. Yeah. But normally they take umuntu ongakathombi. Yes. So nami kabe ngilo umuntu lo onjalo kahle ngoba because nalento leyo kwenza emabhoda mina ngiyazi mina ngisesemncane ngabanga na ipassport umkhulu ane passport but nami bengikhona ukuhamba nomkhulu. How did you discover that you have a gift? I think manje kathi izinto sezingibhedele esikolweni. Ngoba like benginomunye umoya wokudelela. Benginomoya wokudelela kakhulu esikolweni botishera. Eneke futhi ke nase esikolweni ngilokuthi umkhulu kabe angiphathise imithi. Yabo into enjalo. So hey man emningi umlando wami. Okay sizokwenza touch and go but akuphathisa imithi kanjani? No hayi ukuthi angiphathisa umuntu ukuthi ngiyoloya esikolweni like ama client la ahlala elokishini. Yeah. Azo collecta kimi umuthi yabo into enjalo. So bo member bacale bangibuza ukuthi why wena kuzabe ufika abantu like abahlukahlukene bazofunana nawe wena uphuma nama checkers uyonikeza abantu manje bahamba bokhuza umkhulu nabo ngagcina sengiphathela bona ke ngeviki elilandelayo yaba mnandi kangaka yeah. So basically vele bakhulise ngokubona like uganda imithi umixa amakhathakhatha ene futhi nalento ukuthi umkhulu yabona like inyama bedle omkhulu man wonke umuntu bekayifisa like nina nizodla amathumbu nani umkhulu nabamfakele yonke inkukhu mhlambi inkukhu nani ibrayiwe nyenye iphekiwe kabe sibiza ukuthi kusecokweni so manje mina esikabe ngigaya umuthi sometimes ngabe ngingagaya umuthi ngoba because kaba khona amathwasa ngithi just that nje ukuthi umkhulu uzongitshela ukuthi lo muthi lona uma uhlanganisa nalona kwenzeka 1 2 3 uyabona athi kusasa ngifuna ukuthi ungikhumbuze kanti nakabazi kahle kahle encondweni yakhe ukuthi kahle kahle uyangifundisa yonke lento ngoba ngisazoba yini but did you had any sign ukuthi mhlambe uphuphe into kanje no mina ngayibona ngayibona nje mina because even umkhulu azoshona I remember ngitshela umama abantu abami ngabagula umkhulu asesibhedlela seka right apholile ngamvusa ngabo 3 ngathi hey umkhulu ngivalelisile akasekho emhlabeni wathi ningazofisa intembiso eneke futhi ke ushona nje kunamathwasa akhona so acedelelwa yimi while mina ngakathwasa wangitshela saphila wathi kaningi I think kaningi kakhulu angitsho ze ungathwasa ngicedile ngawe once wathwasa lo muntu lo uyobona lento ekuwe uyokuvala because like uzobe somnikeze ilungelo lokuthi abe ngaphezulu kwakho so mina kabe ngingayinaki yonke lento nje ukuthi ngiyaphi nalezo zinto lezo zokuthwasa mina ngiyibona zikuhluphekisa kodwa uyaleni yokugayana nemithi mina beka ngingayiunderstand yonke lento yakhe mara kabe ngiyenza because yena kabangiphi imali ngithi okay mara before azoshona like ikabe siyacala enye process ukuthi mina ngihambe ngiyohlamba abantu so angibeka uhlamba abantu ngiyazi ukuthi 500 nginayo jabule nedog ngithi hey ngemali kanti uyazi ukuthi kahle kahle kabazama ukutshala something phezukwami then bese ke makenza kanjalo wenzakalani later on uyilo ukuthwasa or azange uthwasa azange so uyilo because because like angazi ukuthi ngikubikisela njani ngicale esontweni distinct leyo prophet ne ivuswe esontweni like isithunywa sathi uma sivuka isithunywa okay ngayi-attend indaba yakhona ngayi-attenda wabe senaso uyavela ke emaphusheni sengibhizinate ke zemsebenzi bengenza i-welding ngishaye wonke kama-welding naleyo kushisela phansi kwamanzi nayo ngayifundela ekumosakala imali eziningi yonke but nesiwa nesitifiketi sangisebenzela
So like nami ngabe ngiyabona nami iminyaka iyahamba impela so ngibhizi ngiyazama farmer CV ngingabizwa like ngabathe nami ngiyafutha ngale mithi le abangifundise yona ngabona ukuthi hayi khona kusho ukuthi nayo le mithi ayisebenzi wazovela egcineni wathi isiphiwo sakhe sokusebenzela kwabe sesefika umnyusesi kabe ngiseplazini like ngithi ngiyocleana ithuna lakhe ne kabe kuyi Saturday ke futhi nakhona angithi ngiyocleana ithuna lakhe wafika lo sesi wathi hayi mina bengitshela ukuthi usesekhona umkhulu wakho khona enye into manje bengifutha ngisize ngayo ngathi akasekho wangifica kabi ngishayekile ngikhuluma iqiniso manje ngangena naye ke esigodleni ngathi hayi ithi ngiyozama ukukusiza ngathi angifika lapha zange sakhona nokumsiza yabona like ngabe sesengivuka ngile moya yokuquza nanani like ngaba activated nje same time ngathi neda angishisi impepha like ngashisa impepha ngithi kabe ngijwayele like umlingisela like yabona like umuntu uma njalo wathi wena buya wena laba abanye abahambi akangena ngithi uyamfunda wonke amagama akhulumayo yabo like popopopo yebo enjalo uyizwa yonke ekhathi ayibongelela maye nami ngithi phela ngizama ukuzenza yena ngavuka ngile mimoya so ngilapho ke la ngaqala khona ukubiza amagama ebantu so uyaprofita vele yo mina okay ngiprofita ke ngistrong kabi ngiprofita no ngiyafana noma ngathi ngiyaprofita manje wena uzuvuma ngithi after abantu bazothi hayi beyiplaniwe le nto akusho ukuthi uzama ukumphakamisa no asakayiplani okay disclaimer asakayiplani normally vele nakuzabo abogobela or abogogo la eshowini ngokubabuza the same question ukuthi uyaprofita then nakathi yes angichabanye vele amagel ngiprofita ngiyahlola uyahlola okay hlola yesibona up mathambo also uhlola ngamathambo normally ori nana ngokomoya ngihlola ngekhanda okay so uhlola based on if there is something exsindayo yabona ukuthi yabona lo hleli lapha lo ya something then that's why you say things but if you don't feel that energy you don't say anything no angazi ukuthi ngingathini ku lento leyo prophetha like ingachazwa abantu abaningi but abantu ku prophetha kanje but lento lena iyakufikela yabona manje ngangifikela ithamba hamba manje like kuba ivoice yomuntu omdala phezukwakho like ibe yendoda uma yendoda siyazi ukuthi thina sizothi uthi umkhulu because angithi siyazi kwathiwa umkhulu ophakamile kuwe uthi ugogo ngabe umuntu wesifazane ngoba siyazi ukuthi thina phezukwethu kwaphakama le yomuntu wesifazane okay now I understand it it makes sense wena ufuna ukuhlolela kakho hayi no lokho kubonako nje usimane nje ukusho okay hayi asichubeke all right so uspecialize ngani normally kakhulu ne ngispecialize ngeindaba zokugeza umuzi ngikude kakhulu lapha kulento le awuthi ngibala izinto vele ngikudikizo okay ezinye ngizoyishiya nanoma kwenzeka but ke ngokuthi like kwaba kuncane mara nje ngizobala lo okunama phuzu la amaningi ngispecialize like ngokugeza umuzi nokugeza futhi abantu abadala idalwa nanani kubantu phinde futhi ngispecialize ngokugeza abantu ngisize futhi nabo my sister abasiza eSouth Africa nabafuna ukubamba futhi bosesa abafuna ukubamba imizi yabo nabo bhuda abafuna ukubamba imizi yabo nokucinisa futhi konke nje ukucinisa ukubamba umuzini ukubamba umuzi usho kuphi icala ngikuza now list all the specialization that you focus on ukuthi ukubamba umuzi mina sengifuthi ngihambe phela ngendlela yakho ucabanga ngakhona no curious mina ukuthi mawuthi ukubamba umuzi like what do you mean being expect ukuthi mhlawumbe ukubamba umuzi lokuthi usesi afake ubhuda ama club like uthi focus ibheka mina kuphela no ukuya phambili ngothando lwabo okay
ayikahluki nanga ama plans abo. oh ayikahluki nobheka mina kuphela Ubheka mina ngedwa. yeah ubheka mina ngedwa I love potion is it still the same thing Awungamsebenzisa ubheka mina ngedwa but akasebenzi ayedwa. oh But so mara nje if like igama, like okay like kulelo gama lelo sesikhulumela phezulu kwalelo gama ya. oh okay Yeah. all right and then ke ugeza umuzi like kwenzakalani if umuzi wenze njani if kwenzekile? Kuba nemimoya yabona like uthulele ne mm uzohlushwa umuntu like uyambona isithunzi awuthi ubheka lapha eminyango uyambona nangumuntu uyahamba so yeah like futhi kuba namanye ama sound like uza umuntu uyahamba but ubathe uyabheka isithunzi awusiboni nalokucindezeleka ke ebusuku kukhona lento ukuthi ucindezeleke ebusuku kukhona umunye my sister nje kabe ngiyomsiza I think last of last month or last month kabalale alala uma ngena empedeni ulala azafake ibhandi but uvuka ekseni sengasekho next angcono phela ilwane ke lezo ngiyakhona nazo ukuthi ngibasize kukhona abantu engibasizile kahle kahle awuthi ngisho njalo ke futhi kwezinye izindawo abantu bake bamangala ukuthi ngoba lo muntu lona asazi ukuthi uyinyanga but kokunye ngivele ngene just nje ngoprofit only yeah ubu profit only ngiyakhona nabo ukuthi ngibasise jama phela umove very fast kuleya so ulala ufake ibhandi like njengami nje mina ngivuke ngimapuna ngihlutshuliswa yini phakathi obusuku ngilele uthena kabe angazizwa uma ayikhomula uthena kabe angazizwa uma yena ayikhomula uthi wazama ukuthi like athathe ifoni yakhe ayirecord kwa yena wathenga i-memory card 32 gig ukuthi like ufuna uyibona lento emkhumulayo ebusuku uthi but azange azabone next but ekseni wavuka amapuna wavuka impahla zingabhacenga umbhede ifoni zangiyibonakalise next umthakatha mhlobo kabe blank ifoni yavela phelelwa ibredi kepha kabe ifakiwe lapha it's like ngathi ya shift ayawa ngekhona kwabe sekuphuma le charge ngosuku olandela akathi uyayifaka akaboni next still okay yini into yenza kanjalo ukuthi umuntu agcine seka kule situation what is the cause ilwane kakhulu ngifuna ucansi now yazi like kukhona enye into abantu abangayi-understand yabona kukhona abantu engamele ukuthi ngabulala nabo nanoma bathi bahle kanganani because lobuhle lobo obubonayo wena nalezi zinto lezi ungayithola uma ungaba naye lo muntu lokuhlonipheka nalokufavor ukuthi inkosi yami wazoba umuntu sekhona abanye abantu ba before awubazi laba bantu ba before ukuthi kabe banani yeah abanye abantu phela basebenzisa sex ukukhuphula inhlanhla yabo ngabanye abantu hey mari mnandi naye yabona especially when you do it with different people yeah little yeah it's nice usho nje uyenza not mina ngithi I'm just ngikhulumela umngane ngithi yeah ngikhulumela umngane mara awubuza muslo kumnandi bakhe no angisho nafanele ngilethe kuwe fanele ngilethe as in like nginguya ngithi but anyway back to the conversation right ukuthi if you are living that life of being a bachelor and changing women left and right how dangerous it is and what other things that you can do to protect yourself against these kind of situations kuwancane like ungathi uyayivikela ngaphandle mhlambe ukuthi uthola umuntu ozokuqinisa yeah enike futhi ke nanoma ungamthola umuntu ozokuqinisa uzongcola unjalo kokucala ekwami uthi uyi-understand before uzokwenza zonke le ndaba lezi ama-sex ukuthi kahle kahle umuntu onjani wena umuntu futhi owazale kanjani ngabe umuntu owacelwa not like owazaleka isihle ukhona abazaleka isihle zange bacelwe kwaba i-blessing yabo lapho nami ngingakukhulula ke so ngabonana
nezifo zama-drop nanani vele abe iqiniso le ndaba le drop ukuthi bakushaya ngesando lesi ama-tiles lesi esikhulu esimnyama. I don't know, azange ngibe nayo. Azange uyizwa? No, angiyazi. How it feels I don't know. Wena yaqala nje uyizwa ngami? Ngiyaqala ukuzwa ngawe. Serious? Serious. Hayibo. Yeah, but ngile raba le. Okay. Yeah, but I just thought mina ngiphethe kahle yabona, I don't misbehave. Yeah. Yeah, ukhona into ethi manje mangibuze. Okay, so umoya sofikile. No, ngithi kukhona yabona kube bomoya bengizothi umoya uthi mangibuze. Maye ngithi kukhona into like ngathi ukukhuluma nawe. Akusafe ukukhuluma nawe. Yeah. All right. So can you tell us about sex, man? Let's dive into sex, man. All right. Yeah. How dangerous it is, you know. Imnandi sayithanda, everyone sayithanda, as long as you live you do it, you know. Yeah. But we don't know the other side, the flip side of it ukuthi inobungozi obungakanani kwesinye isikhathi. Yazi isex yona kahle akumele ukuthi sicamba manga imnandi kakhulu uma futhi khona ukuletha umuntu la emhlabeni engakhona futhi nokumlanda into yokucala leyo eneke without like lokugula nanani. But ke uma sithi ingakhona ukulanda umuntu futhi sichaza ukuthi nezinhlanhla zakhe ngoba because umuntu like uma seyaphila without inhlanhla enye into lento leyo uma ungathi nje uthatha ukubheka amagazi akuhlanganisile kuze ube khona wena mangaki maningi kakhulu naye lona uyodibana naye mangaki maningi kakhulu nawe unamadimoni akhaya kini nami nginamadimoni asekhaya manje ke ene futhi ke ukudibana nabanye abantu like yabona njengamanje akusazilwa mhlambe umuntu lona uceda kushonelwa ene once ozwalala nawe phela vele seninonke lapho kulowo mgodi deep kakhulu indaba yesex kodwa ke hey yeah wait umuntu makashonele uzila kwakhe kungenaphi because itloflof is something else. No, like enye into engithi si understand singabantu abamnyama sinosiko lethu labantu abamnyama yes olumelene nathi abantu abamnyama ingakho bomama if bashonele bobaba bambatha izinzila ngithi yeah eneke futhi ilapho la ufika uyibone khona ene mina ngaba nenhlanhla kulapha indoda elale nomama oshonelwe indoda yakhe. Oh, you are cooler. Do you get sick for that? What kind of sickness do you have then if you do that? Nami ngabe ngifisa kumbalekela. Ne? Yo, it was bad. Yo, bekanjani? No, into yokucala like kabe ngathi umuntu like ophethe ngile TB le yakucala. Yabo le uthi kube nenwele ngathi zeswane so. Yeah. Umuntu akhona ukukhala ngezinso, mabheni nini. Ene futhi ke bese sahloshwa na ibhande futhi above all. Because like usuka hambile uthatha igazi. Elifeyila. Yeah. Ibed kakhulu. Okay. So umuntu akhona uya survivor in most cases or survive and akhona like ama chances ukuthi aphila khona. No, kudependa ngedlozi lakho but. Yeah. Kudependa ngedlozi lakho le strong kanjani. Ene futhi lifike nawe ufike futhi wachumana nenyanga idlozi lakho elifike la ithanda kangakanani noma la understand kangakanani ngoba because kukhona enye into abantu abange understand yabona inyanga ne inikezwa amandla idlozi lakhe liwani awakulahli wonke awakulahli wonke kukhona leli linye noma ungalithuka wena ulithuka uthini but kube khona leli side nawe lithi ngoba phela azange vele simvezele thina ukuthi sikhona siya exista empilweni yakhe so vele lihlala likuvikele leli ilele libizwa ngesidalwa okay yeah phezu kwakho ingilosi so ukumeshine ngabe my sister man lapha abasiza South Africa yeah normal navele zabuke bazoconcert abantu bafuna ini abezi ke bona like ukuthi bazohlola zange ngibe nayo le ndlandla ukuthi asuku sesathu uzohlola hey bahle njani abanye. I know that. No, I don't know that. Yeah. Speaking from a friend. Yeah. Okay. Ay. Yeah, mina ke njengoba beza kimi hayi. Bahla abanye abantwana bebantu.
nawe uzuyibuze nawe ngenhliziyo ayi mara uthi ngiyeke lento izongonela no but like zange beze kimi ukuthi like bazohlola noma kanjani Okay. but ke bebeza ngendaba ukuthi vele bayazi ukuthi bafunani sebafuna like ama phone calls ukuthi like bafuna ukufonelwa laba bantu laba Bafuna more clients. no like asafuna ukuthi aye emgwaqweni because kuneflu lapha emgwaqweni ngathola nesifo samathambo Okay. kuyabanda phela emgwaqweni yebo into enjani Yeah. so ngiyabasiza ngalento le ukuthi umuntu uma like ake walala nabo abakhumbule Abuye as like a private client bowenza umsebenzi wabo endaweni etsithekileko not endleleni. Yeah. Yeah. So abafuna ukuthi istofu sibe ku high. Obvious. Wanikeza intelezi ukuthi istofu sibe ku high. Ngiyabageza ke futhi mina. Ngiyabageza. Ngiphinde futhi ngibanikeze ke intelezi ukuthi basitime lapha abantwana bebantu. Ngoba abanye bakhona abasuki la eMpumalanga noma la eJoburg. Yeah. Basuka le kwamanye ama province ene kwamanye ama province bahlonishwa khona babizwa ngabo sesibani ene bathe uma bafika la eJoburg bafica lapha umsebenzi awukho abawufumani ene manje imali rent bese basha abanye vele basuka ekhaya vele boniwe vele uthandweni abantu enjani. Yeah. So mina futhi ngiyabasupporta kakhulu kunokuba kwenzeka indaba zama rape. No, ngiyabasupporta kakhulu. Ningathi uNkulunkulu angabavikela futhi. Yeah. Amen. Yeah, abavikele emthini emibi. Support the local business. Yeah. Do you support the local business? Mina. Eshisa nyama. Okay. Le lokudla. Yeah. Since we are talking about spirits and spirituality and whatnot, what is your take on masturbation, Skomora? Masturbation. No, kukhona le enye like le right but ngeke idlozi lakho like likuvalele ukuthi ungabi nomuntu ozwana naye ne. Ngoba nalo futhi idlozi lakho uthi ubowazi ukuthi idlozi lakho ukuthi likwenze lona. Likwenze. Jama. Kanjani? What do you mean? Kahle. Liyakhona ukuthi likwenze idlozi. Lingenze ukuthi ngiskomora? No, ngeke likwenze ukuthi usikomore. But lona lizofika ebusuku. Lithumela usese ongakaze umbone nokumbona nawe empilweni. Ome kahle kakhulu. Okay. Wena uzoyitshela ukuthi isilwane. Yabona like abantu abaningi bayitshela ukuthi bahlushwe isilwane kanti no abahlushwe isilwane. Ingoba basingile enidlozi labo vele lisathi no ngisakuhlelela but ever since ngisakuhlelela awuvubamba so. So hayi ukuthi konke kubi. Okay. Mara idlozi lelo or it's just wet dreams especially with guys like. Yeah. Njengamina like ngina 1 year and 6 months manje single. 1 year 6 months. Yeah. Single. Okay. But ngiyazi ukuthi ngeke iziphele 3 months. Ungana spiritual wife. Akusi spiritual wife ngiyazi ukuthi ugogo uzobonga ukuthi nangomzulu bambala mzulu. Yeah. Ene futhi hey bakithi hayibo. Yeah. Yeah, but yabona le yena I don't think it's bona wabisheka ekseni but ke uma bangathi bakukhomba ngesibhamba kubuza ukuthi beyinjani. I don't remember. Yeah, uzosho njalo ne. Mara ngenhliziyo uzosho ukuthi ne. Hayi kumanje. Inobungozi mara normally. No, like inobungozi masturbation. Yes, this is masturbation. No, inabo ubungozi kakhulu. Like if like usomuntu like o addicted kiyo like akuphela inyanga uma yenzanga. Inyanga. Okay, continue. Yeah. Stage is yours. Na mavike bonto enjalo like solo wabhiza waphili nawo. Ene futhi enye into like okay. No. Ikhuluma. Yeah, hayi nje. Enye into for bengisho lento ukuthi no usuke like isona inkinga like if ushaya
inyanga nenyanga like inyanga ayipheli Yeah. futhi ke okay kungcono ke sithi i3 weeks ayipheli ungakayishayanga I3 weeks ayipheli. ufuna ngithini kanti iviki alipheli ke I2 hours ayipheli. I2 hours ayipheli. Okay. yeah Still speaking for a friend, right? There are people who are deeply into this thing. yeah Like, yeah. Others, they will even go to nabasemsebenzini by toilet ngakhona. Fika click done. Yeah. and So that's how it shows ukuthi this person who addicted. When you talk about 3 weeks, that person is not addicted. We manager already. hey manager Yeah, 3 weeks. 3 weeks is a lot for a person who is. ngizama ukucounter 21 days ukuthi konje yenzanga how many weeks 7 plus 7 is 2 weeks okay It's 14. 3 weeks is more than 3 weeks. yeah Yeah. how come like when thina sizila kangaka I want us to usitshele ngalokho, you know, ukuthi mawuzila uzila a woman, right? yeah You don't engage with women sexually. yeah And then what about masturbation? Kumele na uyizile. yeah kwami uthi uyizile nayo because like yabona yonke into abantu I think bangangivumela imizwa yakho kahlahle icontrolwa nguwe angeke manje ukuthi kuvela usesi la nongconi mina sengiba kwi online konke njalo wama kwami uthi ngicala ngithuka angimazi nokumazi kokucala ene vele bengakulindelanga into nje but ke I think ukuthi ngwena like hoy convinceayo ukuthi no manje usukucabanga ukuthi hayi phambi levikelela nalela sekudlule 2 weeks angidibana nomuntu wesifazane Yeah. ene futhi ziningi inkolelo zabantu abasha ezikhona right now ene futhi ezisidukisako ingako like namaphupho abalulekile angasasifikile but sesifikela nje amaphupho omsangano uphupho umuntu agijinyiswa yenzana ingoba amandla wonke uhlalena ukwadeliver because like uma ukhipha lamandla lawo usukhipha amandla enhleke spiritual and physical wena ubona ngathi ukhipha amandla lawa aphysically kana spiritual sewaphumile na Okay. yeah Hayi mina bengazi ukuthi ngiyacela nje ukuthi oyenzayo azama ukwehlisa bakithi step by step uzoba right na yeah. Is it possible for a person ukuthi ayehlise? no yazi ezinye zezinto mina ngikhuluma na ngikhulunyiswa ukuthi mina ever since ngisingile azange like isize ngihluphe ngalendlela abanye abantu yasikhona umuntu wangifonela wathi awunawo umuthi ukuthi umuntu ayeke yona masturbation amangala ukuthi kukhona umuthi ongenziwa ukuthi umuntu ayeke masturbation wathi unesilwane asikho isilwane ene vele siba khona isilwane because yabona like so njalo nemachine umuntu emachine uyamphilisa phela encondweni yakho imasturbation inamandla ukuthi iphilise umuntu onga exist exist ungaphilisa umuntu waphesheya Umlethe la. manje But that's the power of imagination. Yeah. I think many people, especially men and women, ngathi amadoda kuphela because number 5 is na ibabambile obuningi babo. Yeah, they do suffer from imagining and masturbation, you know. So yeah, inkinga ekhona le. no yabona like abantu besifazana bona bayilethela le ndaba leyo ukukhala ngesibeletho isinye nanani ene ngapha emadodeni futhi yona ke iletha lento ukuthi malo sperm wathwathi Yeah. ehameni kwesikhathi ene futhi ke sengathi bonga cala uyikhulekise before uyenze masturbation Hallelujah. uthi Jehova Hallelujah. ngicela ukuthi Okay, which kungaphumi lo mntwana lona which one is powerful obalulekile from your side? Is it this one or this one? hey uyimele masturbation yazi angiyazi ukuthi I was just checking the coast. Anyway. awuzodina Yeah. yeah So normally abantu nabazo consulta kuwe, what is the most biggest challenge
people are facing on a daily basis? Yabona mina nginayo lento le ukuthi ngingasho ukuthi abantu ba suffer from what, because yazi kukhona omunye umuntu afune like uconsult just nje ukuthi azazi ngempilo yakhe ukuthi umiphi, akunaro ayikho into wrong ayibonayo, Yeah. just nje maye wena uthi uyamzama lapha kweli kamoya ubona ukuthi zonke izinto zakhe zihamba kahle, akudingeki lutho. Then afuna problem. But ke abanye ke okakhulu kuba madlozi abo. Yeah. Mfana kwenzekeni ngamadlozi wami? Ukuhamba ekhaya ungabikanga. Awufika labo uthi yakhona usawuthola umsebenzi. Noma mhlawumbe uthi like emathandweni nanani, ay kuningi man. Yeah. Kuya ngaye nje umkhulu phezulu kwami ukuthi ukukhulumeni. Yeah. So uyafika kuwatshela ukuthi lo. No, mina ngaba nenhlanhla ngikutshela mina ngaze ngakhona ukudla naye yabo. So ngaze ngakhona nokukhotha amathakhe yabona into enjalo enyameni yabona into enjalo. Yeah. So go easy kimi ukuthi like afike ngevoice yakhe straight, even nanoma bathi ngiyokhipha izinto lapha ku Facebook page yami, I think nawe ubonile ngiyakhona nami ukukhipha izinto from pants. I think last week na bengise Eastern Cape elisiki ngiyokhipha okhiye nezinto zawo emzini webantu egate. I mean I think it was around 11. Watholani? I think ngathola ukhiye. Ngathola nezinto zakhona nje ehambisana na ukhiye. Nemimoya. Oh. Yeah. So bengezani bengizokuthi benzini basokole ukumvalela umuntu okhiye phela like wena umulokhile lana obvious. Usuke uthini uthi makungangeni umuntu. So nakhona la bebalokhela indaba yenhlanhla. Yeah. All right. So usho ukuthi vele isikhathi esiningi lento yokulokhela inhlanhla nanani la i-community nabantu abamnyama exist. It's a common thing, right? Yeah. Ingakho la uzalule khona emuntu ungafeli khona umuntu. Kepha umuntu wesifazana hayi ungafela khona. What do you mean by that? Indoda ayifeli la eyasalelwa khona. Yeah. Yeah, kwami uthi indoda iyophanda impumelelo. Ebuye manje seyindala. Yeah. Ungafi eminyakeni yakho yobusha bakho ekhaya endaweni eyi-1. Ekhaya cabanga sofela ekhaya kini omncane so. Yo. Akona sokuthatha sokungcwaba ngoba sawuthini phela umuntu akalahlwa mara yo. Azange usazama nelakhile kubula impompo. Yeah. So but there's something that you mentioned of yeah. Impahla. Oh yeah. Yes. Yazi endabeni impahla ne. Ijule kakhulu. Like kukhona ezinye impahla ekumele uthi kuyicaphele kahle. Especially impahla lezi othe uma wathola accident ngazo akusami ukuthi uphinde uyigcoke. Maningi ama accident afunyanwa ngabantu. Kungabe accident like ukurejwa bosses. Yeah. Kube ngapha kubobhodi accident like ukubanjwa inkunzi. Kube accident ukuthi kabe nihamba ngemoto. Maningi ma accident. Kepha lezo impahla leza kumele ukuthi uze uyigcoke. Did you know ukuthi kukhona ezinye impahla once wazowayigcoka uphuma lana ujabulile ene usho nawe uyibheka esibukweni ukuthi no ziyangifanele. But angeke ubuye usabuya ngalomdlandla lona obuye ngawo. Uyobuya sekukhona umuntu okukhubile la ngaphandle. Yayibona into enjalo. So kukhona ezinye impahla like ezimakhwe amademon noma ngithi ma-satanist noma bathi uma bakuloya basebenzisa leso sithombe la kabe ugcoke khona lezo impahla. So mayiseziba i-point of contact phezulu. So yeah, abantu abaningi bamethi bayicaphela impahla even nalento le ukuthi kukhona omunye usesi wase Witbank lapha eMalahleni naye bekazile le bhetali mara angithi zange ngikhuluma igama lakhe. Yeah.
so lo sesilona beyanenkinga like uma ethi ngiyamhlolela yena bayazela enye into ngathi no sesimani ngibona nendaba kuyichamela manje umdala kangaka wathi yebo mkhulu ngathi no indaba yephinti like kukhona omunye ubhuti owamthengela lento le manyajaru wathi Ine? yini lezi zinto abayigcoka manyajaru yini Oh, luxury. yeah All right, okay. Yeah. so kanti ke lo bhuti lona akabafuna ukuthi ambambe yabo so leyo nyanga le okwayiwa khona kabe ihlanganise amathambi ilwane so phela if like emthini ohlanganisa amathambi ilwane into ekumele uyazi isovusa isilwane esinganagama nanoma lo muthi wena ungawufavor uthi uyasebenza but isilwane esinganagama ekumele uthi usibize ngani ngomuthi so like lento leyo kwabigcobisiwe enekudala abahlukana but ke akupheli like bo 6 months angayichamela ngosisi if net oke wayigcoka angayigcoka namuhla angayichameli but kusasa uzoyichamela So i-problem yini impahla? yeah like you say iba yini i-point of contact. Oh, so in that case ukuthi maybe nesipahla esithizeni and usigqoka kwakho, I mean maybe waba ne-accident and then wasikhipha, fanele ngenzeni after la? Fanele ngishise, fanele ngenzeni? Yeah, nanoma bathi bo sithanda kangakanani, especially leza la phezulu ake ngibeke nje icace, especially la phezulu abantu kwami ukuthi bayicaphele izinto abayigcoka phezulu ekulist lezi ngapha ngenzansi lezi ngaphezulu zi dangerous. Oboku ucaphele ukuthi ngilahlwe intombi bengithanda ngicokweni, ngacishe ngalwa nomuntu, ngacishe kumshaya noma wacishe kungishaya lo muntu ngigcokeni. Count nje ucount ukuthi lempahla lena kahlahle lena uma ngigcokile kwenzekani. Maye nawo ngile diamond walk 50,000 kuba ngilahle ngayo or hamba uyithengisa. Ingakho futhi ezinye impahla zamasikeni kwami uthi ungayithengi ngoba uzothenga impahla e-wrong yomuntu osowashona kanti umuntu bayayithanda kakhulu uyilandela isipoko kwe wena lo muntu usoyakulandelela. Wait, yazi kuna this culture ne yokuthi makushoniwe sithi ngesindebele zinhlangulo. Yeah, angazibonana how familiar with it kangakanani. Yeah, kuthiwa zinhlangulo nahlongakela ubani bani and then bekhaba umkhulu bayeza bazokuthatha impahla zakasibani bani. Yeah, I just want to know about that one, how dangerous it is. no leyo ke kudependa ukuthi bensana kangakanani. Yeah, wena nalo shonini. No futhi ke nanokuthi angeke ngize ngithathe impahla zakho kanti vele bengikwazi ukuthi usileha angikukhonzanga futhi. Yeah, angeke ngize ngithatha nginamsebenzi nawe nanoma zofile velayo useseyintsha kimi. yeah, Yeah, it's just nje silahlekelwe imali ezibesingcwaba wena nanoma futhi esenza wona lo msebenzi lo wamahlangulo silahlekelwe imali nje ngenja uyabona into enjalo. yeah, But impahla zakho ngeke ngize ngifune. But ke wonke umuntu osuka yithatha like I mean ukuthi wonke umuntu osuka yithatha lezo impahla lezo azinabo ungozi phezulu kwakhe because like usuka thatha impahla zomuntu beyanobudlelwane thizeni naye. yeah. Yeah. Yo, okay, kilo we underway angisho uyazi ukuthi la Angeke uyithathe underway futhi umuntu oshonile. I don't think ukuthi atholakala zange ngiwathole na. Hashiswa ne. Listen. When I don't listen, like Hayi ufuna ukwazi ukuthi ayashiswa yini ama underway yomuntu oshonile ngoba awubonakala lapha akikhitshwa lapha kamahlangulo nani. I don't know about that. Yeah, no, sisebancane futhi anyway kwezinye izinto ne. Yeah, okay. Absolutely. Yeah. So I'm saying this thing. Emudashiswa. I believe so. Yeah. But what if ngile atura abo Calvin Klein abo Diesel? Uyathatha bafo. All right. Yona. If you lawa biza amagama phezulu abo Diesel Angeke. and Daniel Hector, I know Calvin Klein, those big brands. Cabanga nje soyifakile so usho ukuthi actually bayafudumela kangaka la ekhwameni. Nkosi yami. No, never. Ngithi uzawafaka i washing powder and then wash abe grand. But lo mfudumalo nawo so sazo. I never. But anyway, asiphume la. Yeah. I just want us to come back here. Yeah. Women, they like to leave their stuff.
mabayo cheat namadoda nabantu besilisa abashadile like umuntu akhona earring ashipendi ashibra Yeah. you know those type of things yeah I just want to understand that with how dangerous it is ngangafikelwa I think yabona nje babe entertainer manje so yeah ngingafikelwa 2 times yeah wokuqala ngafikelwa nama-sandals all right usesi wafika nama-sandals wathi yenza noma yini yeah wathi yenza noma yini yeah and name your price wesibili weza nepaint wathi ayingileli lami nakwethu ngisacane just nje umsebenzi ngathi hamba uthenga itamati nje ufike nepaint lakhe nje hamba uthenga itamati okay so nje kahle kahle uba sengozini lento ukuthi like ufuna ukuprove point lokuthi unabo khona ene like ufuna umenzisa inhliziyo ebuhlungu uyilemaza wena ngoba umuntu lona angayibona lezo zinto because like noma ngathi ngibona ndla ngithi angifuni vele uyibone lento le uzoyibona but yasiyazi action uzoyithatha lapha ukhona le ukuthula kanti behind the scene uyingozi so wenzani bafukuya ngokuthi ubani ushaya marathon wafika kucala entambeni so yena nje bafika kimi kucala nami ngamenza ke usesi usho umuploy lo tamati yeah lo ipaint lo lo ngamenza ukuthi angene ku discharge nje ngapheli like anuke nje phumela amanzi angcolile anukayo nje kuphela then kwenzeka lo azange ize like phela ngithi nami ngiyakholwa azange ize kumenze kakhulu yeah so kuyenzeka kwesinye isikhathi umuntu athi menze lokho ufuna ukumenza usungithathe amalahle or something yana wenze ngathi uyenza because at the end of the day ngisho now you are a human being you do have those feelings with the I can't do something horrible to a next person so kuyenzeka kwesinye isikhathi umuntu athi yenza so and then uyibhayizise uyithathe a different direction vele ngikhuleka lo ngiyakwenza futhi lo ngiyakwenza like uma ufike esikoleni like ngibathi ngiyayilalela into yakho mana ayihlangani ngibathi ngiyakutshela ukuthi iyadura ke price la ngivele ngikubalela imali like iphezulu ufoster ukuthi uzokhipha kancane ngithi hayi ngcono ungakhiphi mancane ngcono sibona ngama results ekucala ngivele ngumkhulekise lo muntu ngcono lona ahlukene nalo kuphela what was the worst request yokubulala umuntu ngathi hayi kwami ukuthi ngihambe ngilena eNigeria wathi okay kuzoba imalini ukuya nokubuya esikhathi ngicela I think like you have so much but you keep calculating what you are saying hayi phela nami muthi ngibheke ukuthi ngeke ngilimale indana kanje yabo angisho mara you don't name a person ukuthi ubana kazimana mara ngicela umuntu like osekhundleni ephezulu kakhulu ukupolitiki no like ngisho umuntu okwi-government mara umuntu ophezulu kakhulu okay wangicela ngathi mina ukuthi ngihambe ngile eNigeria wathi kuzoba imalini ngathi ithikithi lokuya nje kuphela wena ncike yami leba 35,000 wayifaka ngathi hayi bonciko lelo kubuya manje kusho phela sengiyohlalela lena mina wathi kusho ukuthi izoba 70,000 wayifaka nale enye hey vele ngavala ifoni I think iviki lonke hey ngingazi ukuthi ngizawuthini mara yena akabazi ukuthi ngihambile mara ngathi uma ngomtshela ukuthi ayizobuya manje ngamtshela ukuthi sengila eJoburg wathi ngeza kuzokulanda hey hayi lapha ngabhekana nobunye ubunzima yo ngaze ngamtshela nciko no angahambanga naye usesekhona wangitshela wathi uyangizonda inhliziyo yakhe yonke ngambisela yonke imali yakhe 70,000 ngahluleka nokusebenzisa 100 rand eneplazing load kabe nami nginawo manje amasenti eceleni so mina benje ngiyiphilela vele ngalendlela bengiplanning ngayo so nje leyo kucela ukubulala umuntu inzima kakhulu fana nayo leyo kucela ukuthi ufakele umuntu isichitho hayi so wena kukhona ezinye izinto abantu abayicelayo nodubona ukuthi omunye athi ngifuna ukuthi ungibulalele lona emsebenzini just nje engce unginikeze umuthi engawuthela phansi athi engca avelawe mina batshe ukuthi no angawuphathanga lo muthi loyo mara ke phela uma ngiyikhulumela mina ngiwani ngithi ngumthakathi mina ngiyaloya
mara ke I think abanye abantu bese sebangithatha serious kanti angikho serious mina ngoba because njengakusasa futhi ngisenkonzweni eRustenburg ngiyasonta ngumprofeti ke straight la. So are you do you have any capacity or abilities to do that ukubulala umuntu chemical? No, yazi eminye imithi ne ungayazi wena bot ukuthi yenziwa njani. But ungabe interested kuyona. Yebo into enjalo. Yeah, ngisho njalo nje. Yeah. Ene futhi ke ubazi nabanye abantu ukuthi lona uma ngumyelelana na kanjani ngeke azadabule. Mina nginabangani abayingozi angathi ngiyakukhombisa ama number phone abo ungazi ukuthi awunamanga. Umngane womuntu osowena. But ngumuntu onjalo, yeah. Labo vele abadlali ke vele nanoma bathi benza ama interview basho ukuthi bona bayabulala. Ene futhi nanoma umuntu ufile esigodlweni awuthi ngikhala ngomuntu osoba bakutshela ukuthi mlethela ngimbulale manje. Ungakhala ngomuntu wena. Maye like mina ngikholela ukuthi ngiyakholela kumuntu. Ukuthi umuntu ngamaphupho ngamaphutha. Ene futhi wonke umuntu uyadeserve nanoma bathi usokone kanganani. Yeah. Ukuthi umuphe lelo thuba lokugcina ngci. Zitshele njalo uma kona umuntu ukuthi ngikupha lethuba lokugcina ngci. Ngaphandle ukuthi mhlambe uzokhomboza isibhamu kuwe noma umenze kuwe. That's it. Ish. Hey unzima lo msebenzi wakho yazi. Hey unzima kakhulu. Because wonke umuntu uyitshela ukuthi umunyanga uphethe lo muthi ukubulala nalokuvala abantu. Mina umuthi ukubulala ngophathanga kahle nokuvala abantu angawuphathanga. Ngiphethe ne Justin nje lokufaka abantu ama-club. Lana enhloko ngaphezulu emlomeni nala ngaphansi, that's it. Ngaphansi kwenzakalani? Ngaphansi ngilana phela eswesi analyze kahle imizwa yakho. Alright. Ngaloku ibhizi bayizela kwabanye abantu wabona intombazana ngathi ipheshukwela iskate wena ama main switch avuka uba activated. What if lo uyashona? Shuthi ngizohlala ngifile mina. Uma shonile phela umuntu ulinde ihlambo after ihlambo uzoba activated. Ihlambo yini? Ihlambo lento le ukuthi uyamhlambulula umuntu angithi uyashona bese kwenziwa leli. Yeah, before lo msebenzi lo elitsha. Okay. Lokuthi siyahlambulula yonke into yakhe sesinikizana nezimpahla. Yes. Yeah. Ay mara ikho right. Yep. Kufanele umuntu abe natural, you know. Nomfazi wakhe umuntu abe natural. Nomfazi wakho. Yeah. Naye nje uma ufuna ukuya kuphayi khona. I don't know about that. Ufila njani ngale? Yeah, but like man, yabona lezi zona is frustrating ufandika. Ufila njani ngale ukuthi makoti? Ngingazi ke. Okay, ngingazi. Wena ufila njani ngaloko? Awucabange manje. Asithi angazi. Then I'm okay. Mara kona kuya pain yezo. Hey, mara nangingazi. Yeah, uyabona ukuthi ubulala umuntu. Ngeke ngabulala umuntu. Ngiyakwazi ukuthi underline. No, ama feelings akhe ma focus ku. Yawo lapho umvusa inkunzi. Ene futhi ke ozubone umkhulu ngabe ababhayiza ugogo kabamencela kucala. La kudala vele nje imizi eminingi yavuswa yilo. Ene nathi yabona lento le yenzeka manje. Sekuthi nje seku easy manje but akuyona into like ukuthi iyacala manje ukwenzeka lento okujolelana nani. Wakudala kuze kube khona yona lemithi leyo ukuthi abantu mama babe focus nani. Yenzelwa phezulu kwaloko. Bengeke easy yenziwe leyo mithi ekubeni abantu beyiphethe kahle kudala. Kwabona bogogo kabe babhizi. Bake baba bahle nabo bapaka baba bogeli. Yebo into enjalo. Babizwa ngabogeli nabo. Ubududlu ntombazana. Cabanga. Yeah. Base lokugelo yazini lokugelo lona. Yes. Khehla manje lo muntu ababiza ugogo ngegeli. Yeah. Engathi angafa futhi. Yeah. Oh man, yazi nesesikhulume ngokuningi now and I feel like there is something that is missing, man. Yeah. Did we miss something? No. Akukho. There's something that we're missing. I'm telling you. We'll find out about necessity of. No. Ne. Maybe. Ne. Yeah. All right. So before sivala ne si khulume ngemimoya ne
Yeah. And I remember I did ask someone, ngimimoya like masiya kuma concert kuma stadium. There was a concert ka Beyonce and Jay-Z the other year. I think it was 2019 or 18 somewhere there. I think it was 2019. Yeah. Those people now in South Africa, like what kind of mimoya bayiphatha is affect is like people injani? Awayikho. Akunamimoya. Awayikho. Ne. Yonke into yakisebenzela wena. Ngeke uyilande into uthi uyilandela abantu ni. Yeah. Kuthi njoba sizobe sila endlini wena ube exposed lana I see you dying come and give virus like it's like a singazi lana ko yabona like yabona njoba mina ngikhuluma so abantu abaningi like umuntu osebenzisa incondo uyothi ayilalele lento lengikhulumayo athi ya nami ngivumelana naye sifunde ithini zakhe because mina ngikho ngapha kuma devil worshipper and angiyoni ex yakhona futhi azange ngingene azange ngirecruit futhi nakhona so like ngeke ngize ngikhulume imimoya abayilethayo lana ngona mina ngi-attenda A1 yakhona but ngabuya nje ngiyimi yebo into enjalo ukhona abanye abantu abalanda mina ngizoyikhulumela base ngapha emthini like umculi alanda into ukuthi ngifuna ukuthi ivoice yami izwakale mnandi uma ngicula yabona njengoba ngizobe ngise stage abantu uma bangibona bangijabulele so yeah yini le ibizwa le maphakama abantu yeah are they dangerous, are they same as Tatalento? Ihlukile nayo lento le ithatha lento ukuthi injani I think so ukuthi ihlukile mina nje ngilokuthi nje ngaba nenhlanhla ukuthi ngalandelwa mina zange ngithathe ngayithatha ekhaya okay azange ukuthi like yimi engicala phansi nginegroup ezi9 nginezinkulu engaka igroup ezi9 ngezani like zokuvikela mina nekhaya ezinye futhi zokuvukela laba abangasekho ukuthi like bangathatheki yeah so nangathi ngiyakuvuthela no ngeke ngikuthola no ungangithola but ke asazi ukuthi kuyobuya nani that's it into engayisho bona ukungithola uzongithola yeah kungithola uzongithola but asazi ozami uthole ngathi strong futhi ungezwe uyi1 usithembile ne angayithembanga into manje yazini mina umuthi angaze ngawuthemba ngendlela ukuthi ngithembe uNkulunkulu ngaye ngithemba uNkulunkulu kakhulu while nguphatha mina umuthi ngiyakhuleka mina kakhulu yebo umuthi wona ngubonile ungenzele izimanga nemimangaliso phambi kwabantu ngusebenzisa futhi yabona kukhona la ngiphahla khona futhi lento ngize ngayenza ivideo futhi lapha ku Facebook ngiyaphahla so ngishaya izandla kucubuka amanzi avela konke same time serious ekhambeni ungazike sejacuzzi mara ungasike ujacuzzi no alright nithi uthi phone yami isekudini akusise ikhamba yabona ikhamba yini ikhamba leli phuza bobaba manje ngebandla yes I just sasaba sijube for a very long time sazi nokuthi yini alright yeah ngesinebele stick up yeah nambe bengiya lapho njengoba bese ngithi ngebandla okay alright so wona umuthi mina ngiyawazi ngobonile amandlawo but ukubaluleka kakhulu ukuthandaza ene futhi ke umuthi uzohlala usebenza ngoba because umuntu omnyama yeah ngeke uzubalekela ezinye zezinto zebantwana bebantu zibanjwe yiwomuthi ene zokhululwa uwo umuthi futhi alright your last words siyayivala ke no engakusho nje hey abantu abebantumani bawubonile unyaka ukuthi ube njani ne awubanga muhle kuthina sonke futhi singafikela nasicine nami nje I think ukuthi bonga ngipha lelo lungelo fike ngizenza inyanga enkulu lana ngithi hayi uma sofike kimi ufike kumanqoba zonke no abakhulekele lo nyaka lona esiya kuona ene benze sho ukuthi wonke unyaka uma babona even nalonyaka ozayo ukuthi impilo yabo ngathi sesastagile ene while bayakhuleka ngapha bayabazame nangapha ke benzele imizimba yabo not imimoya yabo
yeah ene ngoba bazile okubalulekile just nje ukuthi abantwana bebantu baphumelele ungayina lokuthi wena awukholelwa emthini ukholelwa esiwashweni lento abakufake yona zange bakubuze cha uthi hey uma kushaya ngesicitho noma kushaya ngeswasho ukukhethani bavele nje benza bona because bona bayakholelwa kulento leyo abayenze phezulu yeah ene bazile ne yeah bayeka indlwabo abayiye kancane but yazi enye into futhi angeke so busy ube busy ngendlwapho ngapho busy ngezinto zenhlanhla busy ngama Betway abanye ba busy ngama Hollywood what lohlala udliwa because ubusy esikomora lesi sandla sakho asikho holy yeah sikho holy on a serious point sayivala siyabonga kakhulu all right okay wenza into right make sure you like you subscribe and you share and siwona negodi ngelinye godi ilanga la sikhuluma khona ngendaba ezijulileko sharp